Nina bakali basalukhalweni kwabemukayo, uMashoshozela obenje ngenyosi ezulwini, nabakaNkomo zabheke bombolo, keza umsenteli. Igula TV linathulela nansi inkundla yesilo udini Zulu kacetshwayo, lapho yayakhe khona isigodlo emkhontweni kwaNongoma. Lesi sigodlo sakhiwa ngonyaka wezi-1898 kuya kunyaka wezi-1910. Lesi sigodlo sabizwa ngokuthi kusemkhontweni noma uSuthu. Ingonyama yaphumela kulesi sigodlo mhla iboshwa ngamaNgisi ngonyaka wezi-1907 mhla ziyisishiyagalolunye ngenyanga kaZibandlela. Lo muzi kubikwa ukuthi wawunezindlu ezingama200. Lezi zindlu zazakhiwe ngendlela yakwaZulu bese kuthi eyodwa yakhiwe ngendlela yasentshonalanga lapho isilo sasamukela khona izihambeli zaso ezahlukene ikakhulukazi zabamhlophe. Umlando sifundisa ukuthi amaNgisi akha khona inqaba yawo eduze nalesi sigodlo ngonyaka wezi-1900 ayegcine kuwo izikhali ukuze anqobe amabhunu. Ngonyaka wezi-1910 lesi sigodlo sabhidlizwa saba imvuthu ngamabutho amaNgisi ayesuke eNatal ngenyanga kaMbasa ngo-April kunyaka 1910 ngoba uhulumeni engafuni amaZulu acabanga ukuthi isilo udini Zulu sazobuyisa ekudingisweni kwaso eMhluzi eMpumalanga epulazini ngonyama yalibiza ngokuthi kukwathengisa ngaye eMiddelburg. Isilo udini Zulu sasuswa ezweni loyise bakhe saze saficwa ukugula sihlala khona eMhluzi. Uhulumeni wanqaba ukuba sithole usizo lwezempilo, sasakhothamela khona ngonyaka wezi-1913 ngenyanga kaMfumfu. Isilo udini Zulu sasuswa ezweni loyise bakhe saze saficwa ukugula sihlala khona eMhluzi. Uhulumeni wenqaba ukuba sithole usizo lwezempilo, saze sakhothamela khona ngonyaka wezi-1913 ngenyanga kaMfumfu. Sabe sesehliswa sayotshalwa emakhosini ondini, nokuyilapho silele khona. Umholi webandla lamaNazaretha umqali wendlela, umprofethi u-Isaya Shembe, kubikwa ukuthi wafika kulesi sigodlo emkhontweni ezoluleka ngonyama udini Zulu kwezikamoya, kepha wafika amaNgisi eseyithathile ngonyama ayisa eMhluzi. Ngesikhathi sesilo sakwaDlamahlahla uSolomoni kaDini Zulu, umprofethi u-Isaya Shembe waphinde wabuya ezobona ingonyama, okwagcina ngokuthi kwakhiwe ubuhlobo. Umprofethi wakanisela isilo indodakazi yakhe, kwasekuthi isilo samnika inxiwa iLinda Ntonga bude buduze nalo muzi wenkosi. Lapho njalo ibandla lamaNazaretha aseBuhleni aqhuba khona lowo mlando ngenyanga kaNhlangulana adibana khona njalo ezokhonza uJehova. Lo mlando ugcinwe ngosiboniso Buthelezi kwaCeza.